Sanibona bafethu ake nginibingelele phinde futhi nginamukele le channel ehamba phambili ngezwe mina ke eze ukuthi ungakhumali bathi ila sibona magumede mhlabe ukuthi usemusha kuleli khasi ngizophinde ngicela usubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi ke nokushare ke khona okukhulu kunakho konke wenganza kwethu ke sekusala lapha video entokazi olwandle onkulu lapha ke cacisa kabanzi emayelana nomcimbi kade omkhulukazi obolapha ke emdletsheni okubonga ligqokama elisha lapha ke ngokushaya isong of the year lapha ingoma ehloke sithi Paris ayishaya nayo ke entokazi olwandle onkulu le video ke uLwah kade ecacisa kabanzi ngokungezobonakala kwakhe emcimbini obukade lapha emdletsheni umcimbi okubonga ligqokama elisha lapha ke ngokushaya lapha ingoma trenda kakhulu lapha akasazi wenganza kwethu ukuthi ke udweshu lusukephi kodwa ke abantu bakuthema ngabe baphawula inkundleni zokuxhumana bakubalule ukuthi engathi unkabi akazange emkhokhele lapha nolwandle onkulu noma ke akazange amnike imali emgculisile lapha nasazi ke nganza kwethu ukuthi ke uLwah mhlambe noma kade efuna ngokwakho ukubona ingoma itrende kanje lapha ingoma amthandeni ekade ishaya nolwandle onkulu lapha kodwa ke abantu abaningi ngathi bachazwe impela ukuba khona kwentokazi olwandle onkulu kule ngoma lena wenganza kwethu ngokwakho mhlambe ukubheka mangabe ubona kule ngoma bekumele ziye 50-50 okanye mhlambe umthandeni bekumele ambheke ngokukhona nje kuncane mangabe kukhona okuhlangana nayo lapha nasazi ukuthi le ngama isihle kakhulu lapha ke enkundleni zokuxhumana kanjalo nangokuqasha kwakhe umthandeni kunyuse kakhulu izinga lakhe lapha neGcokama elisha mhlawumbe kuthini kwakho ukuphawula ngalolu daba ake sivele hlala lapha na comment section ungixoxele kabanzi ukuthi mhlawumbe luthini lwakho uvo ngalolu daba nganza kwethu ngila sponsor ngiphuma njena kodwa ngiyathembisa ukuthi ngiyabuya futhi nezinye izidaba ezilandelayo kwivideo elandelayo kwakho subscribe nibe nosuku olumnandi ngithanda khona.